Hawu-ke ngabe uphekela wena, ngabe indoda yakho njengoba nje kuphela inyanga niyavakasha nivakashela amadoda enu. Isintombo nawe ndodo, before niyixebule lento bambani nansi impesu yami. Yes, ningalokhu ningibuza guys ukuthi impesu yenziwa kanjani. Vuka nje kuseni Ntombo before uyihambe endodeni. Thatha nathi ilentuzana, awume ngehlisa ikhamera lawa ngifuna nibone kahle, angifuni nje nididwe yilutho. Akekho nje abantu abaningi bayalidla nje iparish. Malingekho iparish insizwa zami, mawusebenzisa impesu faka laphana nakho nginaphazisa ke ngichitha. Insizwa kune inhloko, isobho lenhloko. Impesu isebenzisa ngendlela eziningi. Khona isobho lenhloko ungafaka la eparishini. Ekseni ndodo uyapheka. Sisi, indoda yakho uyiblind nje. Uyiblind. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ngeke ube nendoda engafendi ngibe ngithi mina nansi impesu. Impesu i-130 rand. Nayi. Eyamadoda le ngiyisebenzisa njengamanje. Uyalivula nali iphakethe. Faka nje ispoon mawusayiqala. Masusuyidla kwesibili ungafaka i-teaspoon. Uyayibona leyo nto leyo? Mina ngine-teaspoon la. Ngizofaka la vele mina ke phela yamadoda le. Uyabona ndodo? Ungawufaka ushukela wakho ke. Uyabona ufuna ukufaka ushukela uyifake mhlawumbe i-peanut butter yakho mawuthanda. But nje iparish lilodwa. Uyalithatha nje ndodo usuthi impesu yakho kuyiparish. Mawungayona indoda yeparish thenga amahewe esitolo alale ngaphandle kwefridge. Ekseni ungakadli mawuvuka. Uvukela kuyo. Thatha amahewe wakho wafaka enkomshini. Ufaka ispoon sempesu phakathi kanye ngesonto. Hayi into ezobe uyifenda. Awufendi uzoba umfendeni. Uzoba umfenda. Umfendile. Ubafendile. Awubafendi ugila imanga. Yabona into abayindoda ebhocobalayo uyasebenza wena uyahola. Usewuholile kodwa udlule kokudla umuntu. Uholile babhizi nje manje kwakuphela nenyanga angazi yobungibuka nini. Phela inyanga ngabe yi15 kade ubhizi lapha kagoba iqolo wenza yonke into. Sekufika umuntu wesimawe nje othi uyakuthanda kodwa uhluleka nawe ukumudla ulala ngoba ukhathele ubuye emsebenzini usuyalala ndodo impesu le. Insizwa njengamanje le ngiyenzayo. Uyabo? Sengayifakela ushukela mawuthanda uyifakela i-peanut butter akunandaba whatever ufuna uyifakela iram. Nawe girl mawenzela umuntu wakho. Uyabo? Mawufake nezinto lana suqedile ayikho ke side effects. Mayifica ungcolile impesu of course izokhuculula uhambe ye-toilet but maybe usuku olulodwa. Uyangizwa ukuthi ngithini? Uphuza kakhulu amanzi uyibalansise. Niye guys ukuthi ama side effects yini? Akho ama side effects i-herb le natural. Ngitshela ngehlahla ngithi booster. Faka umbooster ngehlahla. Uyangizwa ukuthi ihlahla lesi. Oze ngikhombisa ihlahla. Herbs natural herbs. Akusiyi olokhuzane labo khobren basebenzisayo nobani ba. Idapu zako my friend. My friend usahlula ukwenzela iCoca-Cola ibe right athi ngiCoca-Cola i-rice umthemba ngamaphilisi akhona bese niyabuya nithi nivuvukelwa amasente. Ngoba nina hayi impesu ke nje ngeke izikwenze lutho. Noma uthi uyayikolozela ubheke eceleni uthi he ngithi mina kuwe lalela ayinabungozi lento ithathe nawe lalela ke nansi enye into. Also ungayiphathela lokho ufike uyithengela inhloko. Thenga inhloko isobho lenhloko ulithele enkomshini bese uyasikha ispoon kwisobho lenhloko uyafaka. Awu ndodo awuzokubhebha umshubo. Wena ndodo inhloko inesobho lenhloko lasebenza. Fake nje ispoon sakho uthi goqo uthi ha abanye bantu bafake nopelepele kulisobho leli bese siqa nelisobho likamfazi wakho ngoba vele upheka umgxabhiso. Mayiqeda ukugxabhisa umuntu wakho lapha segxabhisile wagxabhisa. Donsa ibhodwe uthele lokho kuyisobho lakhe impezana nento eshisayo. Uthele isobho lamfazi wakho lana ngabe uxube nezambane akunankingi ngisho ungapatshaza nezambane uthi patsha lapha kwibholi yakho kwisitsha sakho uthi ukhi spoon sempesu ekseni mawuvuka ndodo uthi nani ke bafazi mawufuna ukushisisa umdidi mawufuna udidi uyangizwa ukuthi sini ufuna kushisa lapha ngaphansi ufuna ube ne-period impesu yakusiza ke le yabafazi ke iyakusiza nakuma period pain kuyisilumo ngeke uphinde usibone. Uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo ke Ntombo 130 rand impesu khona yamadoda khona yabafazi. Eyamadoda kushanga umfutho empeteni iyakubhalansisa ukwazi ukufenda into ekhona. Uyabo? Eyabesifazana hayi umsunu awushisa ugila imanga. Uyangizwa ukuthi ngithini? Guys i-natural lento. Nina nifuna lokho nihamba niye eMandiyeni nihamba niye komatshukutshuku nihamba niye lapha niyofuna idapu ungishela nogogarati. And impesu nje 130 iyahlala. Ngisho sengiyisebenzisile kodwa isahlele. Uyisebenzisa kanye ngesonto. Kushuthi nje izoqhubha. Uyabona into le izisazoqhubha nje isikhathi eside. Woza no 130.
lalela ngizokunika inamba yami awungifoneli awuyifoneli uzosenda imessage kuphela angifuni ukuthi ucomplain hayi ngikufonelile yangangena angifuna nokuchazela leyo part ukuthi why ngeke izingene kwenza ungayifoneli nje at all ungangifoneli isikhathi esiningi ongifonelile ngiyamblock ngoba ngivele ngithi ngisarecorda kanjena nathi icall isiyangena isivala nerecording yami kodwa awungifoneli ndayilanika sambeni ke empedeni guys siben right akumele kumbhocobala empedeni siyalungisa ikamera sivusa imizi yabona into leyo inamba yami ka WhatsApp mawufika kuyona ufika usubhala ngicela impeso ngisempumalanga ngicela impeso ungathi sempumalanga inkulu ngicela impeso usho ukuthi kuphi negoli mawusegoli mawuseThekwini usho kuneyinamba zama distributors kwi profile picture yami ungakhohlwa lokho uposta ngo110 rand ukhona no 60 rand ku60 rand esikhathi eside bese mina ngihlupha hayi ipost laba lakafika kodwa ugethe u60 rand u7 to 9 days iweekend ayibalo faka nje no110 ungawufaka kodwa akhona amanye ama products ke buye kwenye kwamanye ama video la nje bengifuna ukutshela ngempesi ukuthi impesi uyayifaka esobheni uyayifaka eparishini uyayifaka emahewini kwi-smooth noma wenza i-smooth sika banana faka ubanana kwi-blender yakho ufake ubisi kodwa ngathi ungaluhomisha impesi ayizona into ebandayo uluhomisha kancane ubisi ufake kwi-blender ukhe ispoon sempesi ufake ublend smooth sakho bese uthi galaqaqalaqa lalela ngicela ungizwe asambe ngiyamgubhusa upalisa awu ngiyambhebha upalisa ngiyamfenda upakithi awu ngiyamfenda upalisa ngiyambheja upalisa hey ngiyambhebha upalisa ithi ndongoma cela ungizwe awagijima upalisa futhi awachama upalisa ngoba ngiyamfenda upalisa ngoba ngiyambhebha upalisa ngamfenda number yami 081 729 3262 071 abo 081 729 3262 081 729 3262 mawungangifollowi uzombhebhaphi upalisa umbhebha upalisa ngithi mina mawukuthi uyangeka awungifollow bebe uzobhebha ngani uzofenda ngani nepipi elibhocobele uzofenda ngani nomsuno ongekho right awagijima upalisa awafende kupalisa wabhebhe kupali acela kuniyeka ni guys mawufika futhi WhatsApp ungangixoxela istory hayi mina ipipi lami kanje hawu mina inguza yami kwenza ngene uthenga iproduct guys angiyentotela abayibe ngitshela izifo nami engingazazi ufika nje uthenge usuyayazi yenzana ngithi vele ufika uthenge iproduct ube right yabo le ube right yabo ngaka